kuyiPhasika izinkulungwane zabantu zilibhekise ezingxenyeni zezwe ezahlukahlukene ziyokhonza kanti ezinye ziyovakasha kwezinye izifundazwe. Lokhu mbukeli kusho ukuthi kuyimaje kuyaphithizela emigwaqeni isibalo sezimoto sithe xaxa kunesejwayelekile. Ukuzwa kabanzi ngokuqhubeka emigwaqeni njengamanje sixhumana noNgqongqoshe ezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga. Ngqongqoshe sikubingelele sikwamukele indabeni zasemini. Ngiyabingelela Sakhiwo, ngibingelele nababukeli beprogram. Isimo ngabe sinjani emigwaqeni njengamanje selokhu uqala impela sonto ePhasika ikakhulukazi ezifundazweni ezintathu ezimatasa ngalesi sikhathi? Imigwaqo yethu ibhizi kakhulu, iqale late ngabo 6 ntambama izolo. Ngoba uma ngabe besibuka nje sibuka ukuthi ihamba kanjani ngabo 3 beyingakabikho kangaka traffic, kodwa yaqala yakhuphuka kakhulu uma libuya la ko 6 kwaqhubeka kwaze kwabana namhlanje isekhona khona bayiplanele ukuthi bazohamba kahle namuhla emini. So imigwaqo yethu ibhizi vele ikakhulukazi u-N3 osuka eJohannesburg to Durban, u-N1 osuka eJohannesburg to Limpopo, u-N4 osuka eJohannesburg to Mpumalanga. Ibhizi kakhulu leyo mgwaqo. Of course nesuka eCape Town to Eastern Cape. Ibhizi kakhulu leyo mgwaqo namanje. Sezikhona ingozi esezenzekile. Sebekhona abantu asebedlulile kusukela izolo uma ngabe sithi khona kuqala khona impela sonto yePhasika. Kodwa ke siyafisa ukuthi abantu baqhubeke bayiphathe kahle ngoba uma sibuka inamba yezimoto ezihambayo nezidlulayo nakuma toll gates ethu imthamo isephezulu kakhulu. Siyabacela kakhulu abantu ukuthi badrive ngokunakekela kakhulu. Ngqongqoshe Chikunga, siyaqonda ukuthi umnyango wezokuthutha uqhubeka umkhankaso osiqubulo sithi zithibe. Awusitshela ukuthi ke umayelana nani lo mkhankaso futhi obani abazithibayo okanye ke yikuphi abazithiba kukhona? Kuningi sesicela abantu ukuthi bayithiwe because it's about mina kuqala engu-driver wemoto, mina kuqala engihamba emgaqweni njenge-pedestrian, mina kuqala engiyi-passenger. Kunezinto okufanele sithi bekuzo. Enye yakhona eyokuthi singaphuzi bese siyongena emotweni uyoshayela. Kodwa futhi singangena emotweni sithibe ekutheni singangena emotweni engafanele ukuba semgaqweni. Sithibe ekutheni singathi kuma sesisemgaqweni bese ke sesidriver ngespeed engazuthi asazi ukuthi sishare umgwaqo nokuthi nemoto ingenza noma yini. So kunalezi zinto kufanele sithibe kuzo. Uma ngabe siyabantu abahamba ngeenyawo sithibe ekutheni seke umgwaqo noma yikuphi lokho kuthiwa jaywalking, uhamba phakathi kwezimoto, because baningi abantu abashonayo abama-pedestrians. So izinto lezi sicabanga ukuthi abantu bakithi kufanele bayithibe kuzo. So zikhuluma ngathi thina uqobo. Bese ke sekulandela thina ke umthetho ukuthi sithi uma kuukuthi ke awukhona ukuyithiba eyintweni okufanele wena kube ukhone ukuzirestraina kuzo, sesizofika ke nomthetho ke siu-apply umthetho. Ngqongqoshe kunamaphoyisa omgwaqo evile emakhulu sanda kuphothula izifundo. Ingabe lamaphoyisa aqeqesheke ngokwanele futhi ke asekulungele yini ukuthi abhekane nomsebenzi wabo? You know, senze history kakhulu eSouth Africa. Azange emlandweni weSouth Africa selokhu kube khona ama-traffic officers afunda enze i-national diploma for 3 years. So lama traffic officers esiwakhiphile akhona ukwenza imisebenzi eminingi kunamanye ama-traffic officers esake sawakhipha eSouth Africa. Already ke ukuthi enze umsebenzi nakule weekend nje siba deployile ukuthi babe khona eindaweni emini nasebusuku, sabanikeza ama resources imoto, abanye bahamba ngezithuthuthu ebese ke bazoqala ke emsebenzini ke sebe employed bonke ngoMeyi mhla ka2. So kuyasijabulisa kakhulu lokho. Sizoqhubeka kakhulu nale training ngoba ibanikeza igunya lokwenza umsebenzi kahle, kodwa futhi yenza bakhona ukuthi ongafuni ukulalela umthetho ohamba enza ama-traffic offences emgaqweni
uma kufanele simuse court bayakhonwa ukuthatha ama statements are correct bayenze docket be correct ukuthi ihambe iye ecourt. So lokhu kusijabulisa ngendlela emangalisayo ngoba sesinayo now i-national diploma yama traffic officers ethu angakaze abe khona. Abe graduate ke mhla ka-30 kwaba ne pass out mhla ka-31 okuyiyona esilontshe ngayo i-campaign yethu ye-Easter weekend. Siyazi ukuthi ezinye zezimbangela ezidala ingozi zomgwaqo kubantu abathiba ukoma ngamanzi amponjwana kanti sekukhona nabashayela bengenawo ama number plate. Ingabe bazothathelwa ziphi inyathelo? Umuntu driver ephuzile kufanele simbophe. Asimniki i-notice lokho esiyasikhuluma ngokuthi ithikithi siyambopha. Umuntu esimthola emgaqweni driver imoto engenayo i-number plate ngemuva siyambamba simnikeza ithikithi kodwa ayisuki imoto engakayitholi engakalifaki i-number plate. Uma ngabe kuukuthi akazukhona ukuyithola kusho ukuthi izoma lapho sizom-inconvenience ngeke izisuke imoto yakhe ingenayo i-number plate so nokuyi-impounda sinokuyi-impound but osuke engenawo ama-number plate ngaphambili nangemuva loyo siyambopha vele. So sikushilo lokho ngoba msakazi no drive imoto ngama fake number plate because laba bantu ibona laba ba responsible for all hit and run ashaya umuntu ambulala qeda baleke kungazi ukuthi wabaleka washayiswa ubani. Uyazi ukuthi njengoba inama number plate akhe ingekho ngemuva noma ingekho ngaphambili angeke atraceke emgaqweni noma ngahamba emgaqweni eJohannesburg enama gain trees phezulu angeke aze atraceke. So sithe labo bona sine campaign yabo yokuthi sibabambe because bakwenza purposefully ukuthi bahambe bephula umthetho emgaqweni. So yenye nje yezinto esiyilindile ukuthi sizodila ngayo asinamusa kulokho. Siyabonga kakhulu ngqongqoshe. Uma nje kuukuthi ngidani siyakubamba. Siyabonga kakhulu umsakazi engathi abantu base South Africa ngaba nama Easter mahle enibaphile bafike bephilile la beyakhona. Ngiyabonga. Sibonge loyo bekungqongqoshe ozokuthutha uSindisiwe Chikunga sibonge kakhulu ngesikhathi sakho.